Uma bezwa ukuthi sizakhela umkhonto, hey, basukuma abantu bathi hayi hayi umkhonto wethu. Hawu, babewucimelani pho? Ngoba bawucima bathi awusekho. Ngacabanga ukuthi bayadlala. Baye enkantolo impela, enkantolo sifuna kuye. Sasa enkantolo yokugcina eBloemfontein. Awukwenze njani? Hayi, umkhonto wethu nanku umhlolobo. Sonke sinemkhonto emakhaya, akekho umuntu ongumkhonto ekhaya. Into yethu le. Akuyona into yabantu abathile. Sahamba ke saya eFree State siyolalela ukuthi bathini. Ngimi lapha nje ngeke ngakutsheni babethini. Babeyibhedela nje, beyibhedela nje, beyibhedela nje. Ngoba vele icala belingekho labalahla. Babethi ke bashaya ngamatshe amabili bathe lingele eThekwini. Njengoba silapha nje. Lafika eThekwini. We babube kuwest ke kunalapha. Uyabona nejaji ngilibone ngisho emehlweni liya kanti lezi abantu iy'ngane yini abayiboni ukuthi ayikho le nto, ayikho ngempela. Nalo-ke leli cala, lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi iy'ngilozi zasezulwini nabadala bethu abahamba kudala emhlabeni bayabona manje ukuthi isikhathi sifikile ukuthi kukhululeke indlu emnyama. Uma uphikisana nathi manje uzozizwa ubhimba ungazizwa ukuthi uthini, ngoba uphikisa abadala bakithi abangasekho emhlabeni, uphikisa iy'ngilozi, uphikisa indodana kaNkulunkulu, uphikisa uNkulunkulu uqobo lwakhe. Uyena phela owasibeka la uNkulunkulu.